So shufathini sesibonanishesha ngathi early in the morning etrend and abana umthandeni umvuka manqele umshove ingane abanenkanele ukuzimva ukuphuma kwe newspaper ilanga lapho khona ilanga ligeqa khona amagula nje ihloko sibhalwe lapha ukuthi uBig Zulu uveze okushaqisayo ngengoma iParis. Okay, abantu babe sebezibuza lapha kazi kwenzi njani na. Okay, ngizo highlight lapha nje nganza kwethu okuyizona izinto ezibalekile eshow lapha uBig Zulu uveze lapha ukuthi umthandeni akaza khiphe ngisho indibilishi ngale ngoma Liana featuring Lwandle Nkulu ehloko sithi eParis. Si waphinde futhi wahlabela phambili lapha uBig Zulu wabese veza lapha ukuthi umthandeni njode ekhala nje lapha ukuthi indaba ulwa engayanga endlunkulu. Sambona futhi nolwa enza ivideo lapha ngokukusho kwakhe lapha uBig Zulu veza ukuthi lapha umthandeni uvesana wafaka nje isithombe kwangaba khona ukuxoxisana okujulile. So nolwake beyadengeka kwazi ukuthi asuke lesuka khona alibangisele emdletsheni ekubeni phela uyiciko beyade ukuthi mevelelwa yinto lapha athi khona beyapi ebe engamenyiwe. No, kuveza ke lapha uBig Zulu uthi ke hayi Big Zulu yena kokwakhe kokubahlanganisa noLwandle Nkulu kodwa umthandeni masebona ukuthi ingoma isinkulu shuthi usiyabona ukuthi akaliqhelanisa yena lapha uBig Zulu kuveza yena lapha ke uBig Zulu. All right, okay, ngizonotho abaphephandaba ke bathi bazame lapha ukuthi bathole umthandeni ukuze aziphawulele umthandeni thola bese enqaba lapha ukuphawula washo nokusho ukuthi hey yabona ke angifuni ukuthi ngiphawule ngalento ngoba mengaphawula khona ongaba mubi khona okubi ongavela sonje angithandi ukuthi ngiphawule ngalento ke babe sebethinta ke lokhulumelana lapha umthandeni ongama lakhe uMasondo wathi uMasondo nginikezeni nje only 10 days ebese niyangithinta futhi from now on singalinda lo 10 days ukuthi ngempela uMasondo uzothini but ngokwakhe lapha umthandeni ngokubuka kwezinto kuba singathi umthandeni akafuni nangokukhuluma ngalento ngoba uthi empela nje solo kwaphuma iParis inkulumo zikhona. All right, sazi ukuthi ufila kanjani, asazi ukuthi kuza kanjani kuthiwa akukhishwa ngisho indibilishi engomeni kanti yenzeka kanjani ingoma ipaperwork ibe ikhona kona no noma kwenziwa nje ingoma ngokuyithetha hayi ingoma masikane vele vala kithi hayi teke ithola ama views amangana nevele 12 million. But anyway, sifisa ukuzwa lapha uvula lakho lapha comment section ukuthi ufila kanjani no ngabe ubani ngempela obonti lapha akabanga professional, yeah, professional from the start to the end. Isingisi